abantwana benkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Inkonzo yesabatha lesekuseni siyibhathelwa umfundisi Sihlahlwayo wakhona lapha ekhaya inkosi Mbusisi. Umthandazo wesabatha yemini yesabatha mabe inhle kwabayingcwele. Bandla lenkosi masikristu andaze amen. Amen. Baba Nkosi yamakhosi ngibonge baba ithuba lokuguqa ngamadolo phambi kwakho. Ngibuye ngibongele nezwe lakithi ukuba likwazi ukuthola unyawo lwakho Shembe. Lolu nyawo lwakho Nkosi alutholakali kalula. Futhi awulutholi ngoba uhlakaniphile. Futhi awulutholi ngoba ulivotele. Unyawo nje olunzima othi mawulutholile ofuze ulibambisise. Lokho ke Nkosi yamakhosi ngicela ukuba inkonzo ingangehluli. Ngiyayicela baba ukuthi ube ngakini. Ngicela Nkosi ukuba ngibe nesibindi kodwa singabe isikhulu. Ngoba fuze isibindi uma sesesikhulu ugcine sokhuluma noma ngabe yini. Ngiyacela Nkosi uvalo lungabe likhulu. Ngoba mase unovalo ugcina ungasakwazi ukushintsha ukuthi yisho. Kodwa konke Nkosi ngicela ukuba kunganele kungilingane. Ngingumntwana omncane ke Nkosi. Ngimncane kakhulu. Iye ngithi mangibuka abafundisi engihleli nabo ngibabone nje ngingane kakhulu kubona. Kube kusemhlabeni ngabe ngithi bagugile manje basezulwini abagugu umuntu wasezulwini. Ebese ubezwa bethi sizingane. Ungabusazi ke wena ngane uzawuthini. Kungenxa yoba lento isinda Nkosi. Kuningi ebengafisa ukusho. Kodwa ukhulu yilo okudingwa uwe. Nkosi lo okudingayo udinga noma ngithanda ukusho noma ngingathandi. Ngiyazi ke kubantu kakhulu la isontweni bayakwazi abantu ukuhlaziya inkonzo. Gcine sebesho bathi cha bemtshela nje bawu bani. Kanti wena duduze enkonzweni. Ngiyacela Nkosi ngabe njalo. Ngizawucela ngehlabelelo la amavesi amabili. Okwenza ukuthi ehlabelelweni sami ngingabi namavesi amaningi izwi ikahle hle enginalo lifishane. Manje ngiye ngesabe ukuthi mangiqhubeka izabe seliyasha ngasakwazi ukukhuluma. Akubajaswa Akubajaswa. 'Cause I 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 'cause I
ngizama la bengithatha isibindi bantwana abahle abengcwele Mathabela uShumela Mathabela uzongiphuthumela lapha ke ngikhuluma umqondo wami amazwi ahlakaniphile 30 uthathe u7 ngoba isifungo sami noma ukwenza kwami kuze khambe lapho ngisengiceleke konke isibindi hayi isikhulu uvalo hayi ulukhulu konke nje ngicela kungilengana kodwa u8 uverse izinto ezimbili ngisicelile kuwe uyabona njengoba ngiguqela zikhona izinto engizicelile kodwa lezi ezilapha ibhanqekile zimbili zihamba nga2 ungazigodli kimi ngingakafi Nkosi yami uze ungayigodli lezi ezimbili empilweni yami uma ngisaphila ngingakafi susa kude namamanga namacele nanto ke yokuqala uyabona lento yokuqala le iyamshintsha umuntu uyazi umuntu uma ufuna ukumshintsha ubuyena womenza abe namanga uma umuntu ufuna ukumshintsha ubuyena umenze abe novalo ebese uyamduma umenza ke lento oyithandayo okwagcina angazethembi umuntu ongazethembi uyinkinga ngoba usuke ngeyena kunguye unganginiki ubumpofu nengcebo kwake kwathi ngelinye ilanga sasikhuluma khona bakhulumayo bakhuluma mina ngiyabangisa sake sathi ngelinye ilanga sihleli emhlanganweni sibonga nje sinomvangelo umdluli wathi ayikho into ebuhlungu uma amadoda enikelela uShembe ekhipha ama-1000 rand wena ungabi nalutho awuphinde le ndaba unganginiki ubumpofu nengcebo Nkosi ayikho into ebuhlungu uyabona la hleli khona le ngane la yilabe ibulala nakhona zakhanasi isitezi nana ipulpit ngiyabesaba abantu basophongola ngoba bona bebodwa ngempesheni benzele into abayizile ngicelile namanje thatha ningaphathi kabi ngoba ukwakhela ubaba semnempi esikhona uthi yakhuluma nomuntu umole kuthathe ebhekisale yini kuhlatshwa uthi wakhe kahle kanti nawe yakha nje hayi wakhe nje uphuthu wakhe wenabe nje wakhe akusinkinga lokho sulokhu hamba ulwa nathi futhi ungathi uma wakhe lonyaka njengoba ngakhile angithi yimi iphele ngene up stage sikamani kulonyaka mhlawumbe ke nawe uzozama kuyakosa siyabe sesingcono kunalisi ukwakha namhla nakusasa kufani Pongola yini mthe up my stage not now saying yes sikhona down then up okay funda fana ngifunze ukudla okungabelweyo Nkosi muhle umuntu owenelayo waze wamuhle umuntu ojabula ngento yakhe ngoba umuntu ongeneli uvama ungena enkingeni yokuthakatha umuntu owena uyabona nje phandle ungeneli uShembe mhlawumbe nje khona zakucela ekugcineni kodwa manje sakhithi ngihamba ngeimoto ezithu nazi imini hamba uMercedes ngihamba ngenye event esishalo noma ngawubana ngasikwenza kanjani azi Mathabela ungithathe iphi kalula kakhulu
kodwa enginako ukuthi hawu Nkosi mangibuka ngithi yimi wenze kanjani lento Shembe uyenze kanjani ukuthathela bengikhona ungibekela ngikhona kodwa Shembe kanti uyayenza uyazi ngiyakhumbula Mdluli ongedlula senyuka ngapha eHarrismith ngihamba ngeTes ongazi ukuthi ngizofika la ngiyakhona akekho yazi ukuthi ngizofika kodwa lali uMercedes kimi ngangikhoze ngentile ngingathaba nomunye umuntu into yenza ube nolaka ube nomono ube inhliziyo unaka into zabanye abantu khuluma funa ngisuthe ngoba umuntu wesuthi ngikwale uyamala uNkulunkulu umuntu wesuthi ngithi uJehova ungubani na uthi uJehova wesuthi uJehova ungubani ngoba wethu yazi mina ngiyemangala umuntu wesuthi kodwa kwazi ukunikela ikhona isizwa eke yakithima nogesi la ekhaya angithi yesuthi ungangizwa kabi amana sethi phela jwayele ukuthi mangabe uthi unemali bese afuna uzokodla wona kodla uShembe ayiwena bese lo umdozele khona usame phela kusayela umuntu oyedwa baphuyi kusayela uShembe kuphela hayi wena ungayikosha nje ivuthuluke engathi siwe kanjani kodwa usumdozele khona awudlanga lutho kumanga udla uShembe sidle sonke kahle fana funa ngibe mpofu Shembe ufuna ngempomfu ngebe bese ngiyeba ngilona igama likaThixo igama lakho njengamadoda aqhuma inkomo zabantu ebusuku abuya zosonta la ayikho kabuhlungu ufana nali bantwana abasha bengcwele uyazi uma uyithanda into yakho awuShembe baba sehlulwe ukukhola ukuthi ukuthanda siyabhubha ayikho into enkosi yamakhosi osenzele yona nje kungena uphongolo futhi kwaba nenhlanhla kwangakhokhazwa la ekhaya uyacela baba avume ukuthi aphuma abakhokhaze ngemva uyezwa mlungu bashaye babhubhise wena lo ulibele ngaluluthu baba uyeza nje uzobhubhisa hey ngiyamthanda uNtombe base bengibhubhisile emela wasithi hayi nami bengikhona sibhubhisile impela kodwa shintsha hayi ngoba uNkulunkulu ngowethu ayibonga inkosi sashaya Red Rock sabhala umgoqo wonke sasothatha kudwele wathi angena uma bafika abantu bewafana abantu abala ethempelini abangakhola sasingabazi babizwe ubani uyazi umuntu okwazi ukukhipha abanye abantu esontweni wesokuthakaza umthumaze ngisho umuntu oyedwa hayi labo basho mangakazi umshumeza umuntu umncama kangakanani usayibona indaba enkulu ngoba umuntu oyinkinga esontweni u717 uyayazi ke emathabeni ufana nomuntu ongafuna ukuphathwa afuna ukuphatha engakaze aphathwe yena soyenza njani lethu ungakazenzi Roma 7:17 ubani lo muntu oyinkinga Nithini zingalekama imbe yasuka before uyilbhara yabanzima kabi kodwa seplate senjalo aseziyagijima uyilbhara zakijima ingane zamaNazaretha
sagijima ingane zamanazela thenge iwilbhara siyoshona phezulu sizenzela Shembe uthando olufaka umuntu malufake ngempela ungathi yagula ekhaya ufana nalona Shembe othi uhamba nathi kanti angekho uyagula ekhaya umbona ngani ngesenzo wena wathi ufisa nabo bonke abantu ufuna umuntu othanda isikudla ave inkinga athi angasithola kasazi uzosenzani yabona nje wena bani mawuphethe uqhubeka lento ezenza ngakubiza ngikhuluma kanje ngithi yekela lento ezenza wena bani uyakhuluma ngempilo manje vele kwenzekayo khuluma mathabela ithini incwadi asimini okwenzayo uyabona abantwana abahlaba ingcwele ukhona umuntu oyinkinga wasebenza 24 hours asebenzela uShembe kodwa kusiye ukona okuhlala kimi ukhona hamba naye ngaphakathi lo mntamba naye ngaphakathi umenza uShembe wakhe angahlali kahle ngiyazi akuhlala okulungileyo kimi mshenyameni yami ngisho enyameni yami kukhona kimi ukuthanda yazi abe umuntu ngempela ubani uyayithanda unyathi uyalithanda kodwa inkinga naseyidakweni ufana nazo inkinga ngokwabalo nonyazi ufana nabo awuboni ukuthi ulwa nani ulwa ngale khathi ekuthiwa sinikelela ubaba bese uthi kunikelwa njalo awuyibone ngathi awusekho kepha ukwenza okulungileyo angikufumani awuthika uthi kuhlehla kahle hlakayo thatha lokungani uzolihlalisa nale izohlanga okulungileyo ngikuthandayo ngikuthandayo angikwenzi kepha okubi engakuthandi kepha okubi engakuthandi ngiyakwenza yabona nje Nazareth engcwele hayi le ngaleko lesidibana nayo ehlala ikhuzwa uNtombela ikhona ingaleko levelayo okhawe selaguqa kuyithili manje ufuna ufaka umthelo ufaka umnazathi yoguqa ukhipha imali kuyithili bayagula namba abantu bamile abantu ababa bikhuse athandaza wena uzawudala imali ayidaleke kanjani iyasetshenzwa iyasetshenzwa ukhipha imali oyisebenzile awunoyikhipha imali ezawudala uShembe apha kuyithina ayikho leyo nto akomlingo la kepha uma ngikwenza lokho engingakuthandiyo okulungileyo engikuthandayo kangikwenzi kepha uma ngenza lokho engingakuthandi akusimini okwenzayo ukona okuhlala kimi lento nje kuhlupha hlala phansi hayi uShembe umthandi uyamthanda uShembe ngiyalinyela ngaba nenhlanhla abantwana abasha bayingcwele ngaba nenhlanhla yasezulwini ngasondela ngiyakhumbula kusenelisiwe hawu ngase sondela lapha mfundisi ngase ngisondela nami hawu ubizwe ezulwini kumnandi kodwa ke lapha engathi akumnandi into iyajuluka amabizo kwakumnandi qala kumnandi la selibalula igama athi hawu phela wena sinawe la ubokuletha abantu abakho inkinga indoda esingabazi abantu abayo sesosingelana nabo masukusonile sokhali babona ubuhlaza babo nobunjalo babo sevuze manje siphendulane ncenga nengane zakho futhi uyitshelanga ukuthi yakholwa uzokholwa kanjani ungabatshela umndeni ukuthi yakholwa utshele ngomlomo ungawutshela ungabatshela abangasekho ukuthi yakholwa ngoba kuhlatshwa impahla ufaka isiphandla sokukholwa sefuze sophikisana nabo uyangena ebhokisini noma ungeni ave sinenkinga lapho sekuthiwa abafundisi bathi akumuntu oyinazaretha angcwelwe singena ngani lapho ngoba ungcwelwe ngebhokisi asibona ihlabele usapho ngoba thina sithi uthule othulile hayi uthule ebhokisini makavuke lwesimbela unamhlanje egama lenkosi uzawuvuka thina ehlile ebhokisini kodwa manje ithina uyaphikisana nawo baba sike sagijima lapha sigijima newilbhara uyabona ayikho into enkulu
kwabakwazi ukwakha khona bangakwazi ukwakha abakwazi ukwakha yabona ukuthi uthenge ibhele lo cement uyiqenda ayithengile laba bothenga ibhele lika cement uthenge manje sifike manje ekuseni kusasa bathi awukho cement amaseka ufuta ukho bantwana bahlaba phela sulini ngase ngibisi ingane zami ingane ke mina ezami isondele kimi ngoba ingane manje labona lengathanda ukusondela kahle kuyo ngokuyikhumule ngisho uyikhumule ibe ngcono uyibuke kahle uzobona into ongakazi uyibona kanti mawuyisondeza kuwe zonke sisibale eduzane kwakho siyasondela kimi ngase ngebisi eduzane ngayibisela lapha kwaba wasethi ayihamba ingane sasala sobabili wathi uphuma malingane ayilandi indaba yakhe yenza sehlukana wathi hawu unenhlaki ngisengiqede yami siyakho ke manje ngoba uma uke wazalisa umuntu wangamthatha uma efenga ganile icala lakhe longaganile bizwa phezu kwakho ngaleyo ndlela kunentata wena hamba umshade manje labalinye baba kwakuDisemba ngithi ke baba imali hayi le yemnikelo siyabekeka kabi imali ikhona le inqwaba kaShem le ngithenga nganazi imoto engihamba ngayo le yasemoyeni February ngamshada antethi icala lokuthi uyabheka ayibonga inkosi mase ngoba usaqhubeka uyabasaliswe bashada nini sebangakhi loluthando luthulile washo la kithi ophoko wasengenzeka ngoba ikhona into eyenzekayo makuziwa la uphoko lokuqala enkantolo
uduka kulukulu waphuma kunanku umnyango waphuma ngaphakathi waphuma loboko esesebotoni imoto seyiduma uthenga phumela phandle washubhoke emotoni wabuyela phakathi emva endlini wabuyithukese beke bethene ekhanda kanti uyavalelisa sabona ngomgidi awukazi ubona umgidi wobusiswa kabili wabusiswa la uphongola umgidi kabili wabusisa ezansi wathi mayenyuka nawo sangena intombi ayibusisa amasinyalo semana ePortlandini wasibusisa sonke wasiphinda sonke esibusisa wakwenza lapho uphongolo kanti uyavalelisa wasekapheleka-ke uma sekufanele abuye unyaka ozayo esemusha lathi icala ngila ngathi ngiyakhuluma kwaba wathi utheni imfundiso uthi ngiyophongolo inganyalibona nathi icala ngathi baba ngisho Nkosi ikhona nentembi ivama ukuzwa umuntu oyedwa eyenzekayo manje bafundisi kubi masikhuluma bese kuthiwa beyifundisi kodwa hayi nani niyayithatha manama ongoing niyakora ngisekhaya indaba ethi umuntu nobaba akubizwa ubaba athi gijima uyokwesha ukuthi nokuthi bathi akufundisa ibiza thina eqala usitshele ukuthi siyavuma noma siphumi yigoli lelo bathi ungasho ufona nanathi igama eselikhona bathi usokhaya abantu abanalelo gama banedimoni wobusembe mayekuthuma besa ungitshenanga mina esokhaya ubani ungenawo kusumzikini ingane zakho ihlala ngawe sozosilawula esontweni ulawula ngisusembe emzini wakhe ayilibi leligaba usokhaya bengilapho baba bekade lapha akaze ngime lapha egate ithi umuntu osakubaba kedlule kimi uphuma phi wele sekwenziwe bafika baye basegoli cabeza ngathi hawu ningalokothi manje kusembe kuphela moyo ukhuluma ukuthi uzababiza usemba kufanele udaba kodwa hayi futhi edlule kuwe akhona kwakhona ukhona futhi abanye abantu abanenhlanhla yokuthuma befundisi awungihambele kubaba kanti baba uzothumbana asethunywa ngabantu bafundisi sabusiswa kabili la kwasikafika icala sekubonakala ukuthi libi ngase ngahlala emupha beyakukuye sasibuya ngiyakhumbula kwakolosithathu wathi mayisuke lapha ngibizwa wathi woza lapha wathi ubaba usefikile uthi wena usela mina sasodibana nawo uphongolo wangena ngolohlala uphongolo wathi gijima uphongolo batshela sengeza abafika begcwele lapha sabuya kwabuyeza ngabuyela ngamhlangabeza ngeza wathi mayingena abantwana abahle wagela wayalena sebekhombisa ikamelo esaselakhile wathi lipheleka baba waphuma yelena sizwe sesho wathi ubaba ngimfitile ngamuzwe ngena kimi ngifika lapho phongolo yiko nje singakuceli thina umhlangano sawunikwa nje kuthiwa siyophunyuzwa uze umhlanga awucela siuceli bafowethu siyawunikwa nje ngoba usembe unyazi lwazalwa la ekhaya amen angithi nawe ushuthi uzalwe ngakini akusinkinga leyo akuzona isinto singabe sibanga sesiyahwebhana ngale shalo nawe uzalwe ngakini usho ukuthi uzalwe kanjani sesithi lapha ngithi wathi mayiphumela phandle wathi Nkosi usibiya wathi awu ngiyabonga sengiyezwa lento athi ngiside emahlombe ngisuka ngapha ekhaya sefike yadilika ngoba sengifike lapha ashiya khona uthi ubuye emusha waphuma esemusha kuzobela mhlale bonkosi amen lethele lafanele phansi kwethingo liyekeleni yebantu basokhaya liyekeleni yebantu uthi thina ngakayishinto masishosha bekuphelele ngitshela umunye umuntu ingane kokukhona la ekhaya lapho wanqanywa khona icala
elaliphakathi kwamaNazaretha naseDlukulu asitshele ngoba kawazi kwahlala nino ngathi inkosi uSibili ubaba wabizonke amakhosi ayilapha ayingaphezulu kweshumi kwathi ngiyiqeda namhlanje le ndaba yokuthi angikwazi ukubonana nesilo asibone ngamoya omunye nesilo kwakula uphongolo kwangena lapha endlini kwakhulunywa kwasekuthiwa hayi indaba seyiphelile phuma mfundisatwayo uyofuna ingane sesiyobika kwaba sesikhuluma ezohamba kanjani mangiphuma yasale inkosi esezulwini engiyisho kahle ukuthi iphile yangifaka emlilweni yayisithi hey akukhetha umuntu oyedwa uzohamba phambili bangakhulumi bonke ngoba lapha lesilweni ushayisa into lapha usawukhuluma ukhuluma wena njengendlela ojwayele ngayo kazokhipha inhlamba eDlungulu uyatolikela lapho utolikela umuntu kube khona umuntu okhuluma athi yabona-ke asithi-ke ukuthi uze koqeda ukukhuluma awukhulumi nje uba uma ukhuluma ekhaya akuhlikwatali lapha kuyakhuluma bathi mangiqhamale asetha amakhosi yathi qadi namakhosi ayikhona nenkosi yayithiwa Sibiya sesibulele wena uzawuhamba phambili kwaqala lapho-ke bayingcela ukuthi kuthiwe ngumqhumanisi phakathi kwesilo neDlungulu mafika lapha abantu esitezi kwathiwa nangu sesimbika phambili yajikela izinto yasezulwini yabheka lena yajikela yabheka lena yathi inkosi imbusise yasengiqedile indaba seDlungulu yaphela lapho phela wena ubona manje uba sekulalela uyabona manje nawe uyafuna ukulawula nawe uyafuna ukubeka umbono awubonanga singena lapha sinjengento ngamancolo ongakazi ukuthi wabona emhlabeni Nkosi umntwana uphihla incede Nkosi loya baba Nkosi loya baba yeyi wama mani wama wazofika ispeed ayinaso mazwe sathi masigena lapha abantwana abahle angisho lokhu ngikushiso ukuthi kuyebe ngathi ngiyayisasipha ukuthi eyigwenyama bese ngathi uhlatshwa loyipha yena njengoba ngingathetha icala thethiswa noma ngawubani cha ngakunikwa la uyathathwa futhi mase kufika isikhathi kuphinde kunike somunye ngeke lo ngime edleleni sanofika lapha yana mawakhumbula kahle mfundisi uSosi nawe mfundisi Xesa nawe mfundisi uMdluli ababekhona lapha imbuzi yabuzwa lapha yaba mthathu kwathiwa masibuza le mbuzo sicela ukuba niphendule yona nisikhiphe babedwele indlu abantwana umphakelo uMdluli waqubuhle vana sayibuza ukuthi kwenze sincengana singazi kwathi umbuzo kwathi umuntu ubaba wakhe egula kakhulu ebese usola ukuthi ubulawa ubani ebese kuyaqhamuka uzombona ungamvulela nangena yathi igama ngeke mvulela kodwa kuphelile futhi uvinje kube mbulalo ba wayaluka washo ukuthi le ereli elongiyibambile ngisuka lapha ekuthiwa ngiyithwale ngiyethwele kwase kwathi makuyale wathi umntwana uphihla incindi no uyethu umuntu ozosikhipha lapha othunywe uhlatshwana siyasithenga Yesu kumoya
into encane kangaka ngazi ngithini kwanje uma into encane kangaka uma uyilo mbuzo ngicela ukuphendula ngombuzo ngicela ukubuza ukuthi uma ngabe ake ngibuze bantwana obalungu ngifuna ingaka wehamba nobani ungangezwe lakhe lapha kini ozase ungasuma sithi kwenzekani ngathi okwesibili uyazeka umuntu omkhulu ahambe yedwa ehlathini bese yedwa ahambe ayendaweni angakasahlelelwe na okwesithathu uyazeka la kwaZulu umuntu ayisole akhiphe inkomo zekhethelo ithathe kuyicala qhubeke na okwesine kuba wavunyelwa wangena uhambela phezulu wakhe leyo uthiniswe ngahlala phansi angazi ubani wathangishoshi ubani angazi manje ubani wathangishoshi ngisho ngoba uthi mase lapha na ufuna ubeke ufuna ubeke endlela yakho wathi umuntu lapha incindi bantwana akulethela ukuthi asidle liphele icala wathi khona ufuna ukukhuluma abantwana nisathi wayihamba nobani lakini khona ufuna ukukhuluma abantwana nisathi wayehlele lo bani anibonanga inkomo zangena kwakhangela nizokhuluma liphele icala lena ke isiphelile awuphindi khulunywe makaboshe amen yaphela kanjalo yemntongasi ake siye lapha ya ezongena khona esibayeni usembe lapha isibeni wakhohlwa nje angazi ngani wathi ngoba simanga kunye nakwenza kunye wakhanje inkomo phatha inkomo lapha ya sebemile abantu lokho aqhele waba yedwa usima yedwa wathatha inkomo cidizela lapha esifubeni wamanganyakaza yakhonja inkomo lapha wathona inkabi yakhonjwa kwathiwa yafohla phambi kwezinye yafike yamaphambi kwakhe yakhala yalikini ikhanda inkabi babhekana nenkabi wathi leyovuma khona ngekhanda yase wayikhomba ngamehlo yaphindela kwezinye inkabi yayoshona babheka phansi makabonga uNyazi wezulu uthi ungangezwe lakhe seqoqa uthi hayi wasewihamba yeyidala phela noshepinki angithi mawulapha ngamabhathini athi awafani kanti akwafani wasewuyaya khona iseyingapha wafike wahlala nje emotweni athi lapha kuyashela base kuthiwe ngena angikhulumi ke ngongena ngikhuluma ukuhlala esangweni uhlala lapha esangweni uzuza usengenile usengaphathwa siyahlala nje emotweni bezoqala ukudibana ikhona inkosi wena amen wahlala wathula wathi tu ngafuna indawo yokubaleka nomntwana uthulaleke umntwana vele abaleke akwadumisa ikwabaleka ngibone soshona ezantsi nami ngifuna indawo yokubaleka ubalo esathakela ngapha isilo sithi kanti angethi ngapha uhleki wathi mayehletela phansi yayisimile ingane nehlalo esabangwa kwaqothuka yonke into yayikhona sanquna umntwana aphihla incindi wasekhomba ohleze khomba ngekhanda wakhomba isitutha siphi ihamba phambili ingane isilo sesime ngaphandle kwezenjani abantwana bafisa ukubaleka akuhlala masephume ngaphandle emlindini wahlala ofanele ukuhlala wathi mayingena lapha ngaphakathi athamathi bathi mabedibana wathi dumelana inkosi bayibaba mbhala bathule bathi tu bangena endlini sithi silo ngimbona mangimbuza ukubuza kaphendula ukuthi uye ukhono wake wafika la wayekhuluma njengeradio
siyangena ngaphakathi sangena bangena bantwana bathi abayingcele wasebemuka sephelele wasebenyuka angisezukuye ebuhleni sengena isilo sengijahile indaba yami seyiya sekupheleni bantwana bathi abayingcele kuhle ukuthanda ushembe ngenhliziyo yakho yonke akengcele ngiyacela befundisi bavangeli bashumayeli mangaba amasonto kwasengaweni abuyiseleni ethempelini ngoba sekunenkinga manje ukuthi ngicele ukuthi ngiyethempelini lethisi khona indaba sevele cela angikwazi ukuthi awu nyambose ukuphi ngedlula ngapha ngilapha endaweni cela ufike lapha engecelanga fanele cela ukuthi usendaweni yami wazwa le ndawo umuntu engenayo kusisayidanya lekhaya usabe uyinkinga makabovu Jehova kodwa ufuna uthando olungakhohlisiyo hayi lapho phongolo athethiwe amacala bafowethu wena ongazi banyuke bonke oshembanyana noshembe beza lapha kithi ophongolo sase siyekaqisa sathi cha sicela abantu bendawo abathatha imoto babahlole bonke omunye bazamphithehlela edining room yomzothize nje la kuhlala khona nezingane bahlele edining omunye bazamphitha bathi ithende uhlele ethendeni omunye uhlele esitezi sekuyosonye abantu ukuthi oyena shembe ubantu kodwa wena esinawe la uyahlupha ulwa nabanikelayo ufunani la ufunani ngempela wakhiwa njalo hosheka Titus 2 verse 2 hosheka uthi insizwa eyisengumphokama omphokamakhasile ethe hayi siyanibona bafowethu ngiphelelwe konke nako mina emkhasile ikhona inkabi angifake ingene ephepheni uzawuhamba ke la kubantu zobathini futhi Titus 2 verse 2 ukuthi abesilisa bakhulile aphe kuyinkinga umuntu mdala ekhaya akakwazi ukumemeza umthandazo wokulala hayi bafowethu bashumayeli aphe kuyihlazo ungakwazi ukufundisa umthandazo wokulala futhi usulokufundisa ingane kanti nawo wazi ake umpractice ukufunda ihlaselibi kabi uphuma ushmayeli lapha ubeketsha phela khona ukuthi uzugqokele into abagqokela nje wasilutho uyobonakala jawabeka ukuthi angena idwabo utshwaleni funda ba ababe ngabaqondayo abantu abakhuleyo kube ngabantu abaqondayo abaqotho abahloniphekayo hey usuzogqokela amavumu awuhamba nonyazi kwathi omunye umfundisi kala pherekhathini istatulu ephezulu asuzofaza ukuthi ayogugile bafowethu amandla mengasalingani uthe baba sehlele ngoba bakhokeli bawubonta abasalingani ukwazi uthonto zakugeza ube ngconywana ngoba ibe inkinga lokuthi ihembe libe nesikopu ngumfundisi uma uhamba abantu ufake avaloni uyoshola ophongolo uyahlaza abantu tofundisa onyazo ogqoke funde baba abahloniphekayo nabaqinisekileyo ekukholweni yebo nasekuthandeni nasekubekezeleni asiye komama ke kunjalo abesifazana abakhululeyo abahambe ngokufanele ubungcwele bangaba abahlebayo uhambe kancane kodwa ngempela mawugana uNkosazi ongahlebi kusho ukuthi akaphile ekhanda ngoba mawuthi akangahlebi uyambulala futhi mangabe eyedwa Nkosi yami vuma kuthethisa ngoba phela umthathelanga bazothethisana naye babe babili bathethisane bodwa nohlale kulami vuma kuthethe funa ukuqala funde baba bangabi izidakwa
bangabi ngabahleba besifazana abakhuleyo futhi bangabi isidakwa uyabona mawuhleba lokudakwa abantu abamaphisa ahlala kumuntu yedwa ongaphilile ekhaya bafundise okuhle ukuze bafundise abesifazana abasha bathanda amadoda abo yekela mama ukhetha umholo omibili mophethe kavukayo babedina lapho uyeke owendodana sokunomakoti ngoba ungathola ikhaya cabene iphudumele kanti yimanagement engekho kahle la ikhaya kayihambi kahle futhi ke wena makoti no yakuyazi lento makoti enemoto mathabele nje uma enemoto mamdletshe sekufanele mawungene ekhaya ngasatshela ukuthi yebutha imoto iyahamba khona kayiphika i-BM enkulu lapha ekhaya ithe kunkosikazi engasho ngathi yaphe emoto ashaba isusa lento la ibina egcekeni angitshelwanga mina engqongqoshe kwala ekhaya susa abisekile ngoba la ekhaya awukwazi umakoti uhambe edolobheni ncaceleni kumyeni wakho masubhalela intathu usekhaya uzathi kuphi kufanele ucela umhayisa bekusacela hayi ngofa winkinga yabona ufana nani mathabela sengiyasusulutsa mfowethu yeba ngabahleba bangabesidakwa bafundisa amakoti abancane thanda abadoda abo ngoba ukhona umuntu oganile bakhona abantu abafuna umende ususathala engenawo athi umakoti basengenyana sako wake wenela umuntu ophilayo ikhona enkosi wena ayikho into ebuhlungu sengomakoti ongamphakeli uba bezala noma mesala kodwa basengaseke emhlabeni athi uzomenzela ukudla kanjani engakhange saphila ayikho into ebuhlungu sengawumkhwenyana nebani insizwe encane umtshele esindlini zakweni ukuthi ungangeni yanda ungena ungangena uyisusa ngani lo muntu ikhona-ke indaba esivele sikhona manje make wahajela umakoti bahlangana bonke uzohlala ngisho abakhokheli kulo ufuna ukugana wathi umgana nje umakoti wakho wabulawa yini imbuzo zamfitela umuntu edakiwe imbuzo bemfaka loka naloka bemgadile baze basho lokusho nje uphambana nethuna ngiyayithanda impendulo eyaphendula inkonzo yakho phakakwenza eyathe mama mothi ngiphambana nethuna abancwadwana abancane lizwe lakithi ufana nani mawumakoti uganile yekela ukusobala amakoti abangena ekhaya kwaPauli ngifuna njena ngifuna bazogana wena kanti akuthi ugana umakoti olethe idlodala ekhaya ukuthi uzogana kanjani nikhona inkosi wena ayekho into ethandekayo lalela lapho mangabe ugana umakoti ungahloniphi bombize ezekithi hle nawe bomhlangabeza athi mayethu uyakhuluma nisebele khonini ikhulume mile ngoba nigudelani yonke sebengcwele siyabonga baba ngoba wena usipesa abangamakhosi makhosikazi ethi emakhaya yebo-ke nkosi mawuse njengami umze kutshela ukuthi lento ngiyangiyenza ngeke kwenze lutho ayikho fundisa idoda yakho ukuhlonipha manje ingane zakho masonta nawe sona singayiboni ifundiswa lini ukuba ihloniphe sesiyibona mhla wahamba ayikho into ebuhlungu kwakho ube yiNazaretha kodwa masuhambile bese kuthonga ukukhuluma umndeni basitayise basiqede basithi hayi sekubona umndeni
umndeni neNazaretha owami umndeni ngathi asiwe nikhwele kozweni ngathula kuhambe isiponono sami kwathi mase kufanele sewubekwe esowubekwa ngathula nje ngangatshela manje ekhaya basibabuya bazoma bathi ubekwa ngathi akabheka bezayo kuphethe kwakhe iphunyawo bathi uba nobani ngathi uyobe linde mina mhla ngafika akonja ikhintente umfoka athola nje ngoba sikhoma nangu yana nomfoka demand nomkhokheli ungena umkhokheli nkwanyana la ungena umabiyela namba bayizwa inkonzo wena ufuna ngwathi bathune nakini la kuthakatha khona kube kuyipondi kwenziwa zonke izinto woza ungancwada lapho ungasokhwela ushempe bese lokuthiwa idlozi kanikho lizokhwela kanjani idlozi uma lingahlonipha la ekhaya kanti idlozi insango into yokuhlala shembo ingcane Nkosi yamakhosi sike sathandaza lapho umphokanene ehanjelwe izinkomo 7 onke ebesisasanthaza lapho sathi sezwa kuqhamuka umama kwase ikhona inkomo ngaloko baba wasiphendula ngoba ngishaba Nazaretha la ngamanaza khona Nazaretha inaza lokuhamba uhululela ingira zeyibukula bedrobhini baba isikhathi sami sibaleke sisho njalo sathi intombazane omdala sakuthembisa sathi uyawuhlala phezulu noma ungaya phansi awudingi ukuthi uyofuna into phezulu uphelele phansi akukho ngekho lapha phansi bedroom kiss dining room ongabukile aye phezulu asibuke phansi ufanele ukusibuka phansi sa isixoxo siqalanga kuwe siqondise lento ngoba uzayishintsha wemathanda indaba bese uthi ubaba bese ndingatsho lo baba kanti ulingene lo baba ukabani awusibonanga isiteji sokuqala umuntu osiqala kubesiteji ugogo must be eklini sokuqala isiteji sikama esasebhleni nikhole kozweni lapha isikhombisa khona ukuthi nangu awubheke wena uhlala endlini enhle awubheke unemali awubheke umzali wakho uhlala endlini enethayo kodwa ulindele idlozi elihle thereafter so tengingubo esinte nebhokisi yeba kwethu angcini aphe kumhlongo mlungu ukuthi ingane yakho ikufake kwenkulu insurance yalidayise ungabe uyokwala into imali ngiyacela sengigcina mlungu ilodwa nje 2 andikale sandukana nawe mina iswele mlomo Yesene yimino
Nkosi yamakhosi indaba yami iphela lapho baba siyabonga ukukhumbula emazweni akithi kunenye baba insizwa mhlawumbe ezofika lapha bathi uMM umphathi wedolobha la uPhongolo asenzele kuna baba phambi kobusobakhe akaze sibone sixolise bafowethu nama-toilet asinawo kahle ingenxa baba funa ukusakhela ama-toilet aproper base bantu bazokwenza nje temporary siyacela amaNazaretha nibaphathe kahle bonke abantu abasihambele amen ngoba kwakuba nje uhanjela ungathi umelile lapho umhlukumeze uyinhlanhla ukuthi ushembeze ngakini ngiyacela baba uyakwazi ukudingwa yimi ngeze ngakusho kwaziwa uwenkosi abantu abami nasekhaya nje impilo siyiphilayo sicela baba iqhubeke ime njalo sikuthande shebe impilo yethu igama lonyazi Yesu manje mphathi Nkosi kwesizwe amen